Yes, Mr. Valui, have you made copies for Mr. Mnisi? Yes, indeed, my lord. Okay, thanks. Yeah, we may proceed then. We also printed the relevant portion of the record. Yeah, okay, fine. You may proceed reading that document. Yes, my lord. So it says the suspect are as follows. 3.1, Mzika Ukulelwa Sthemba Sibiya. He was first linked to this offense by means of witness statements under oath. The accused boasted to individuals closely associated with him in KZN homelands as to his involvement together with Mafika here under suspect 2, Carlos here under suspect 3, Mapisa here under suspect 4, and Kani here under suspect 5 into the killing of the deceased. A dispute ensued between these individuals, and the closely associated individual disclosed to the SAPS the admissions the accused made to them. The accused was further linked with circumstantial evidence wherein he, minutes after the incident took place, made disclosures. The incident made disclosures and remarks at a family gathering he attended in Fostoras as to the killing of Senzo, even before the death was reported to the media. He is further linked by means of a formal confession he made to the commissioned independent police officer on the 30th of May 2020. The suspect further made a formal pointing out to the sequence prior to the incident, the guarding of the outside of their house during the assassination, and the dropping off of the accused at the cell phone tower referred to here above. The pointing out was made to another commissioned officer on the 6th of June 2020. The correct date, my lord, should be the 5th. That's when the pointing out was done. I just want to correct this, but I say it says the 6th. 3.2, Bongani Sandisontanzi, nickname Mafika. He is linked to this offense by means of certified sworn statement he made to the witnesses and an identikit compiled through the description of witnesses. He was identified as the person with a hood who initially stood outside of the house prior to the incident and running away after the incident. The involvement of this suspect was mentioned by suspect 1 here in above as equally involved in the killing of the deceased to the family of suspect 1. The suspect was traced through information received, and he was confronted with the above evidence available against him. He was amongst others confronted with the clothes he was alleged to have worn and compiled identikit. During the questioning and subsequent search of the premises were ammunition found for which no license was produced. The suspect was arrested for this offense. Hereafter, the suspect indicated his eagerness to confess as to the involvement in this matter. The suspect made a confession to a commissioned officer on the 19th of June 2020 and later made a further confession in the presence of his attorney to a magistrate in Boksburg Magistrate Court on the 24th of June 2020. Through the confession, does it appear that this suspect is the suspect that was described as tall, slender built, which came into the house. 3.3, Mtobisi Prince, nickname Carlos. He is linked by means of a sworn certified statement in the docket referred to herein above. The involvement of this accused was equally explained in detail in the confession by suspect 2 above. Through investigation of this information contained in the confession, further evidence under oath was obtained as to the suspect's real name depicted above. It was established that the suspect was a sentenced prisoner serving 35 years in prison for murder committed in 2015. Ballistic tests revealed that the same firearm used in the murder for which the accused was serving his sentence were used in the murder of Senzo Meyiwa. Upon the accused's arrest in 2015, upon the accused's arrest for the 2015 convicted murder, a cell phone was seized in his possession. The cell phone
downloadings of his phone were done. The photos found on his cell phone memory showed him wearing the same clothing that were identified by witnesses on the day of the incident, as to the accused carrying the revolver upon entering the house. Photos downloads taken of the accused by himself, selfies, matched the description of the suspect, who had the firearm with red locks, big eyes, and with the gold teeth. This is the suspect that went into the house, made a demand of cell phone and money. He is also the same suspect that shot the deceased in this matter during the struggle with him. Photos were equally found of the murder weapon used in the murder of Senzo Meyiwa. 3.4. Mthokoziseni Ziphozonke Mapisa, also known as Mapisa. The suspect is linked to this offense by means of certified sworn statement referred to herein above. He is further linked by means of confession he made to a private person, open bracket, a close friend, close bracket, about his involvement in this matter. The confession came about in that this suspect requested this private person to establish the reasons why suspect Mafika was arrested. The information disclosed was that the suspect Mafika was not only arrested for ammunition but also for the Meyiwa murder. Upon the private person return disclosing this information to suspect Mapisa, did Mapisa instruct the private person to return to and inform suspect Mafika not to disclose his, that is now Mapisa, his involvement, as he, Mafika, will be assassinated. It was during this discussion that the suspect Mapisa confessed to the private person his involvement in the matter. Investigation revealed that the role of this suspect was to guard any unexpected people who may come in or outside the house. He was also armed with a small firearm. 3.5. Sifokuhle Nkani Ntuli, also known as Nkani. The suspect is linked by means of a sworn statement by witnesses referred to above. He is linked to a car that was used as a getaway vehicle, which is a silver VW Polo. Evidence also revealed that he drove the car with the suspect to the crime scene and back to Phosphorus Hostel after the incident. His role was to remain and guard the vehicle, guard the getaway car during the commission of the offense. The confession of Mafika, insofar as the usage of the vehicle refers to, is supported by independent witnesses confirming that this accused was seen driving the said vehicle prior to and after the committal of the murder in the company of the referred suspects above. The above suspects are also known to be hitmen for taxi wars. The said suspects were traced and found on different locations and occasions where they were warned according to their constitutional rights in terms of Section 35, Act 108 of 1996 by me, and questioned for this incident. Some of the suspects made confession to independent commissioned police officers as well as magistrates as indicated above. Others made confession as they were showing off to private persons who were well known to them after the incident, but on different occasions as well. Paragraph 4. Evidence by means of sworn, corroborating, and independent witness statements establishes a causal link between the offenders and the offense of murder, robbery with aggravating circumstances, possession of unlicensed firearm, and the unlawful possession of ammunition. The Director of Public Prosecutions, Gauteng Division, on a directive of the National Director of Public Prosecutions, instructed, after careful consideration of the presented evidence, that the above 5 suspects in paragraph 3 must be arraigned for murder, robbery, and with aggravating circumstances, as well as possession of unlicensed firearm and ammunition.
The instructions are attached with this statement as BNG1. I hereby apply for the warrant of arrest for the following suspect as indicated, suspect on above indicated charges on this paragraph. Then the name of accused 1 up to 5 is mentioned, my lord. And then paragraph 5 is really an oath where I then place my signature, and then this statement was then commissioned on the 23rd of October 2020 at 100 hours by Sergeant Mohula. Then the BNG1 that I refer to, my lord, it's a document from the National Prosecution Services, Director of Public Prosecution, Gauteng Division, Pretoria. That's what it says. And there's a reference number 10/1/12/1-P243/2019, and the date is 21 October 2020. Then it says Senior Prosecutor, Private Bag, Box Bag 41460. The state versus M. Sibia and others, Phosphorus case 636 of 10/2014. Then it reads as follows. The Director of Public Prosecutions remarks as follows. 1. In terms of Section 75 of Act 51 of 1977, I have decided to arraign the accused Muziga Ukhulela Sthemba Sibia at Muzindo, Bongane Sandison Tanzi at Mafiga, Mtobisi Prince Mncube at Carlos, Mthokoziseni Mapisa Sifokuhle Nkani Ntuli Sifiso at Nkani in the High Court on the following charges. 1.1 Murder read with provisions of Section 51 open bracket 1 close bracket Act 105 of 1997. 1.2 Robbery with aggravating circumstances as set defined in Section 1 Act 1 of 1977, read with Section 51 of 1 Act 105 of 1997. 1.3 Contravention of Section 3 Act 60 of 2000, open bracket possession of firearm. 1.4 Contravention of Section 90 Act 60 of 2000, and that is possession of ammunition. Paragraph 2. You must request the magistrate to refer the accused for trial in the High Court on the said charges. 3. The magistrate must be requested to obtain the following information from the accused and to record it. 3.1 Whether they will arrange for their defense or whether they want legal aid defense. 3.2 Whether they want the state to subpoena any witnesses on their behalf. If so, the names and addresses of such witnesses must be furnished. Paragraph 4. If the accused are to be released on bail or have been released, the magistrate must be requested to include the condition referred to in Section 52, subsection D of Act 51 of 1977, and to enclose the record accordingly, and to endorse the record accordingly. 5. The following document is prescribed by Section 144, subsection 3 of Act 51 of 1977 in terms of Section 144, subsection 1A and 2 of Act 51 of 1977 will follow. Notice of trial, indictment of accused, summary of substantial facts, list of witnesses. The magistrate must be requested to endorse the service of the above papers on the record of the proceedings. See Section 144, subsection D of Act 51 of 1977. The National Director of Public Prosecution has transferred the case to this office jurisdictional area as per the attached letter.
then it's a signature, my lord, of from the DPP, and that's the end of the statement, my lord. Yeah, just for my knowledge. When this matter started, Yes, my lord. it was at Boksburg, you say. That is correct, my lord. Any of the accused, did they bring an application to quash the charges because these charges don't contain any due process regarding whether they have in fact contravened the law? I'm not aware, my lord. of No, the no application application for quashing. No, it was no. Then I'm not aware of such, my lord. Okay, fine. Yes, yes, Mr. Minister. Thank you, Brigadier Gilinda. You would recall, I'm sorry, the interpreter needs to interpret that to the accused. Lana ke incwadi ke kade ihlangothi le ufakazi bekakhuluma ngathi khona kade bebhalele ke ihlangothi labeshushisi ke khona kanjalo ke uyasho ukuthi yena ke ubaba ke noma umnumzana uBongani Nicholas Gininda uyena obhalile ngaphansi kwesifungo futhi ebhala esebenzisa kolimi lesingisi ke lapho ke uyasho ukuthi yena ke lapho kusebenza ngaphansi kweziphoyisa noma usebenzele isiqashiwe esiphoyiseni ke lapho ke ngaphansi komthetho ke lapho usection 30 kwala eNingizimu Afrika ngaphansi kweziphoyisa ke lapho ke uAct 68 of 1995 uyasho khona ukuthi yena ke wenza kumsebenzi wakhe lona obhaliwe khona ngaphansi kwesifungo lesi futhi uyasho ukuthi khona ukuthi usebenza ngaphansi kwamovisi wama commissioner ke lapho ke futhi nake uyena ku commander welicala leli noma uyena kumseshi omkhulu kunothi icala leli noma uyena kumholi wabaseshi welicala leli futhi ngesikhathi lesa kade bhala lokhu ke kade esebenza ngaphansi kwekuthi nake kade ku kernel lapho ke futhi inombolo zakhe uyibhalile inombolo zokusebenza kwakhe khona nalapha ke futhi inombolo zocingo lakhe zikhona khona ngalana ke lapho ku paragraph 2 yasho khona njalo ukuthi yena ke uyena ke umholi ke wethimba labaseshi ke ngaphansi kwecala leli lase Phosphorus case 636/10/2024 la khona ke yasho khona njalo ukuthi yena ke la kade research ke noma kade phenya ke icala lokubulawa komuntu ohamba abambiza ngegama lokuthi ke uSenzo Meyiwa owadutshula bese wabulawa noma washona ke ngelanga la nge26 yenyanga kaOctober ngomnyaka ka2014 phakathi kwesikhathi saka 8:30 ntambama kuze kushaya ihora la ka9 ebusuku ke futhi asho ukuthi umufi khona lapho ke wadutshulwa ngesikhathi kade kungena ngesikhathi noma wadutshulwa ngaphakathi komuzi wentombi yakhe kade beyibiza ngegama la kaKheli Khumalo noma igama lentombi yakhe kade uKheli Khumalo uyasho khona ukuthi ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke lapho ke kwajayakala ngokuthi kade abantu bezobamba ke inkunzi lapha kubamba inkunzi kwabo ke bese kwahambi kahle ke lapho ke futhi aqhubeka uyasho khona ukuthi yena kubhalile lokho ngaphansi kwesifungo ebhala lokhu mayelana nodaba noma udaba olubhaliwe lapho ukuthi kwangena ke abalisi ababili kulomuzi loyana ke ngesikhathi kungena abalisi ababili ke lapho ke bese bafuna kabo makhala ekhukhwini futhi nemali ke ngesikhathi kade bengena ngaphakathi komuzi bebamba ke inkunzi lapho ke futhi ngaphakathi kwalomuzi kade khona ke abantu abasikhombisa abadala ke futhi nengane encane kade khona ke lapho ke ngesikhathi abasolwa bengena ngaphakathi loyana ke futhi asho ukuthi abofakazi babhalile lapho ke ukuthi abasolwa bangena khona lapho ke bephethe ibhamu ngesikhathi kade besenza lokho futhi bephethe isibhamu esihamba abasibiza ngokuthi revolver ke igama laso ke futhi lapho ke umsolwa ke kade bemkhuluma noma bemchaze ngendlela ukuthi kade kuwesilisa kade kumuntu omnyama wesilisa futhi onamehlo amakhulu ke lapho ke futhi kade anama dreads ke bagqoke ke ikhakhi noma ilokozana iIslam noma ijacket elibrown ke yena futhi ngalanga senhla bagqoke nje isigqoko lakhe ekhanda futhi ngobude bakhe kade amfushane kunandona ke umsola wesibili bekahamba naye bese bathi ke umsola wesibili lo bekahamba nalo oqala uma bona bemchaza indlela bemchaza ngayo ukuthi kade kuumuntu omude futhi onomzimba onciphile lapho ke bena ke kade engenazo indevu ke na ke futhi ngokumbala kade enombala omnyama ke na ke futhi uyasho khona ukuthi lokhu kubhaliwe ngaphansi kwesifungo ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke kulomuzi lona elikhulumile ngawo ke ukuthi lokhu kwaqhamuka noma kwenzeka ngesikhathi kade beqambulisana ke lapho ke phakathi kade khona qambulisana phakathi kwaSenzo Meyiwa futhi okuyena ke umufi kulecala leli ke futhi nalabalisa noma nomlisa lokade aphethe isibhamu lapho ke kulaba ababili kade bengenile bese lekumlisa lo wadubula amahlandlo amabili ke lapho ke edubula khona ngaphakathi kulomuzi loyana ke uyasho ukuthi khona kanjalo ke
bese ngesikhathi kudutshulwa ke inhlamvu yokuqala kade bedubula eduze nosenzo meyiwa bese yamshaya esifubeni ke nake ngesikhathi imshaya esifubeni la ngaphambili bese yaphumela ke nake ngemuva la emahlombe akhe ke omzimba basho khona ukuthi ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke umsola wesibili yena ke badaqinize ebheke abofakazi kade bekhona lapho ngaphakathi kweleli khaya futhi bekavele phethe umakhala ekhukhwini lo umakhala ekhukhwini kade kumakhala ekhukhwini ka Miske umama uKheli Khumalo lapho ke ngesikhathi kade bebamba inkunzi lapho ke kulomuzi lo yana ke ngesikhathi kade kusenzeka lobugebengu noma yebo ngesikhathi kade kusenzeka ubugebengu lobo ke lapho ke futhi waqhubeka washo khona ukuthi ukubalile ngaphansi kwesifungo ukuthi besona abantu laba ukuthi bagqoke ingubo ezinjani ke ngesikhathi kade benginile lapho ke bagqoke ke ihood bona ke futhi omunye bekame ngaphandle eqhelele kancane kunendawo yesigameko ngesikhathi kade kusenzeka ngaphandle ukuthi kwenzeke lokhu ke futhi bese wathola ke lapho ke ngesikhathi bazama ukuthola ke ucingo lwakhona ke lapho ke basho khona ukuthi abantu laba balile ngaphansi kwesifungo ukuthi bese baphuma ke bebahamba ngenyawo ngesikhathi bephuma ngenyawo begijima lapho bese kwasala ke isigqoko sabo sasalo muntu kade adubulile khona lapho ke le ndawo yesigameko mayiqhubeka ke futhi ihamba ibheka phambili yasho khona njalo ukuthi lokho kubhaliwe ukuthi abasolwa ke ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke kade abanye ke labo kade behambisana nabo kade beyifihlile ekuthizeni abangabikho duze nale ndawo leyana ke bese bona bathatha ke amakhithi ke noma ucwaningo lwamakhithi ngesikhathi lwabafakazi ngesikhathi kade kusenzeka lokhu oqhamuka kubasolwa labo kade bengene lapho ke bese ke bathi ke umuntu walimala kubamthatha bamgijimisela ke esibhedlela ngesikhathi bemthatha kulomuzi lo yana ke ngesikhathi bamgijimisela esibhedlela kepha ke ngesikhathi befika ngesibhedlela bese babatshela ukuthi sekashonile ke ngesikhathi kade kusenzeka lokhu kwenzeka phakathi kwa8:30 ntambama kuze kushaye ihora la ka9 ebusuku khona ke njalo ke futhi ngesikhathi kade befika esibhedlela phakathi ngemizuzu ke e15 ke ngemuva kwehora la ka9 kulabo abatshela khona ukuthi umufi sekashonile futhi maqhubeka esenza usesha kwecala labo bayasho khona ukuthi lokhu kuyajengakala ukuthi khona ke ucingo lolu abalithatha lapho ke bahamba nalo ke lona ke lwaqhamuka uma bebheka ke ama cellphone towers noma lokhu kokusebenza kwama cellphone lokhu okuveza ama cellphones ukuthi noma umakhalekhukhwini ukuthi bakuphi ke nendawo kade bevela ngaphansi kwehostel lapho ke Florence futhi yasho khona ukuthi ucingo lolo ke bona bakaze balithole kuze kube isikhathi samanje ke noma abakaze baphinde babuye balayite ke futhi ucingo lolo kade belithathile lapho ke futhi yasho ukuthi ufakazi obukhona ngalabo kubhaliwe futhi kujengakala ke ukuthi ngendlela kade kusenzeka khona lokade buhlelile lokhu ke futhi ngesikhathi kade kusenzeka babakuthola ke Florence lokho ke lolo lwazi lolo ke bathi ngesikhathi baphenya ke bathola ke ukuthi ufakazi babo ke noma ufakazi babutholile ke malana nabantu kade bekhona ngesikhathi senzeka udlame lona noma ngesikhathi kade kubulawa ke khona komufi lapho ke kade basho khona ukuthi lokhu noma abantu laba kade bephethe ibhamu futhi bashaya lobugebengu babo njengokuthi kade beshaya bebamba inkunzi kepha kubamba inkunzi kwabo akaze kuhambe kahle ke lapho ke futhi basho ukuthi banofakazi malana nabasola bo bahlanuke lapho futhi ufakazi khona babhalile futhi wachaza kahle ngenzansi ke ukuthi lokhu kade bebulala khona ke lapho kusenzo meyiwa futhi yaqhubeka yasho khona ukuthi amagama wabasolwa ke la alandelayo 3.1 lapho ke bayasho khona ukuthi lapho ke muzika ukhulelwa Sithembe Sibiya ke bathi yena ke oqala lapho kuxhumaniswa nelecala leli futhi kunofakazi ubhaliwe noma istatement ezibhaliwe ngaphansi kwesifungo la bayasho khona ukuthi umsolo wakhe nake uqhamuka futhi nabanye futhi aqhelene nabo ke noma seduze nabo ke baqhamuka endaweni eyodwa nesigodini ngaphansi kwesigodi sisodwa lapho kwindawo KZN futhi yena kade wambiza ngegama likaMafika ke noma uxhumane noMafika lapho ke noma kade hamba noMafika yebo bekahamba noMafika lapho ke ukumsola wesibili kulecala leli uMafika libambiza ukuthi uCarlos lapho ke futhi yasho ukuthi okwesithathu bambiza ukuthi uMaphisa ke lapho ke futhi wesine kumsolwa bambiza ukuthi uNkanike lapho futhi wesihlanu kumsolwa ke lapho ke naye ukhona ngalana ke futhi kulokubulala lokhu ke kukamufi lapho ke futhi washo ukuthi lokho akuphikisiwe ngesikhathi noma akukho ukuphikiwe ukuthi ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke malana nalabantu bodwa noma bonkana labakhe ngesikhathi kade ithimba lesiphoyisa lithola ke ulwazi lonke futhi noma lokhu kade bekutholile ke lapho ke futhi yasho manje ukuthi uma iqhubeka khona njalo sokhona lapho ke ukuthi abantu abawaxhumanisa ngofakazi okukhethekile noma ufakazi okade butholakele lapho ke obuqhamuka kulomuntu abantu kade bekhona ke futhi lapho noma kule mindeni noma kulomhlangano womndeni kade ukhona ke lapho Florence ngesikhathi ekhuluma ke esithena ke uyazi ukuthi ke usenzo sekashonile ngaphambi kokuthi ke lezo ndaba lezo ke zithole ke intatheli bese batshele ke intatheli bese intatheli zitshela ke umphakathi lapho ku media house noma kuintatheli noma kumibukiso noma mhlambi
kumsakazo ke lapho ke uyasho khona njalo ukuthi lapho kokubhalile lokhu ke kubhala ngaphansi wana wakhuluma futhi ukukhuluma ngaphansi kwe-confession le ayenza ke futhi komuntu kwiphoyisa eliyimele ngelanga lange-30 zakaMeyi ngomnyaka 2020 futhi uyasho kwenza ukuthi umsola ke lapho ke wahamba futhi bese wakhomba ke lezi zinto ngendlela ke ezenzeka ngayo ke ngesikhathi kade bemphelekeza bemgadile ngala ngesikhathi lapho kulomuzi leyana ke futhi ngesikhathi ebefika lapho ke bese wakhuluma futhi ucingo ngodaba olucingo ukuthi kwenzekani ke ngalo ke lapho ke bese yaqhubeka futhi asuke nawakhomba konke lokho kungekade kukhomba kade ekhomba ngaphansi koCommissioner wezesiphoyisa ngelanga lange-5 zinyanga kaJune ngomnyaka ka-2020 bese lapha ku-3.2 wabhalile mayelana noBongani Sandiso Ntanzi-ke onegama abambiza ngalo-ke lokuthi umafika ke igama lakhe-ke bathina kuyaxhumana nalo daba lolu ngembangela yokuthi kade khona noma ngenhloso ukuthi kade khona ke i-statement ekade zithathiwe zibhaliwe-ke lapho-ke abofakazi-ke lapho-ke futhi nale kit kade bethathile begcwalisile besebenzisa ucwaningo layo kumalana nodaba labafakazi noma udaba lofakazi ke lapho ke leli yasho khona ukuthi lo muntu bambhalile khona lapho ke ukuthi uyena kade agqokeke ihudi lapho ke futhi kade eme ngaphandle ngaphambi ukuthi angene ngaphakathi kulomuzi noma ngaphambi ukuthi kwenzeke isigameko ngaphakathi kulamuzi bese ngemuva kwalokho bese bagijima ke bonkana bahamba ke lapho ke futhi yasho ukuthi ke isikhangiso sidlalile lapho ke umsola obhaliwe lapho ke kade aphelekeza umsola uqala ke lapho ke obhaliwe la kule nkulumo noma incwadi ke lapho ke ngesikhathi umsola kade bengena ngaphakathi libulala ke khona ke njalo ke lapho kumsola uqala futhi yasho khona njalo ukuthi abasolwa ke lapho ke babathola mayelana nolwazi kade belitholile ke lapho ke noma ulwazi kade qhamukile kubona ke njengethimba ukuthi bagcine benithola ke uyasho ukuthi mayelana nakho konke wena ke kade umunye walabanye kade belandiwe lapho ke mayelana noma kade bachazile mayelana nenguni empahla zengubo noma nengubo zabo kade begqokile ke lapho ke ngesilanga leli lalo dlame noma ngesikhathi kade kusenzeka ubugebengu lobuke uyasho ngesikhathi kade bekuphenya bekubuza ke imibuzo lapho ke noma ngesikhathi kade besesha ke lapho ke kula bathola khona ke ama-bullet la kade ungenawo kona ke ngisho ulicense noma amaphepha akunika ke ilungelo waphathe ke kwena ke futhi basho khona ukuthi umsola bese waboshwa ke emuva kwalokho ke bese basho khona njalo ukuthi umsola ngesikhathi kade etshala kade kusenzeka lokho ke yena ke washo ukuthi yena ke nomdlandlo noma uyimisile thizeni kenza i-confession lapho malana nalo daba lolu ke futhi mayiqhubeka ihamba khona njalo ke yasho ukuthi umsola ke ngesikhathi kusenzeka lolu ke yena ke wakhuluma nephoyisa lakhe limele ngelanga lange-19 zakaJune ngomnyaka 2020 bese ngemuva kwalokho ke wenza ke confession ngesikhathi esenzeka lokho ke kade kwenza phambi kommeli futhi kade esenza lokho ke phambi kommeli kwinkantolo encane lapho ke Bosberg Magistrate Court ngelanga lange-24 zakaJune ngomnyaka ka-2020 futhi mangaliqhubeka ihamba phambili yasho khona njalo ukuthi ngemuva kwale confession yakhe bese waqhamuka ke umsolo wakhe watshela ke malana nodaba lakho yena kuyena kade akhona ke emude lapho futhi nomzimba omncane owangena ngaphakathi kulomuzi ke lapho ke malana nodaba la ka-3.2 malana nodaba la ka-3.3 khona ke lapho ke kubhaliwe khona ke malana Mthobisi Prince Ncube ke onegama noma obizwa ngegama laka Carlos ejwayelekile ke uyasho khona ukuthi yena ke bamxhumanisa lapho ke club gebengu lokhu malana ne-statement ezikhona ke ngaphakathi kwedocket lapho ke futhi yasho ukuthi isikhangiso nakhe wasidlala lapho ke kukuthi kade ehambisana nalabanye futhi ephelekeza laba ke ngesikhathi ke umsola wesibili ke noma kubhaliwe ngaphansi kukamsola wesibili ke futhi uyasho khona njalo malana nencwadi leli ukuthi ngesikhathi esenza kusesha kwakhe kucala leli ke kulawathola khona ke ulwazi ukuthi khona ke confession exhumanisa i-confession kade yenziwe ngaphansi kwesifungo ke exhumanisa yena ke umsola lapho ohamba ngalegama ebalibizile ngaphezulu ke futhi ngesikhathi senzeka udlame lolu ke umsola kade egotshiwe ke ejele futhi engaphansi kwesigwebo sakhe seminyaka ke eyishumi saka 35 years ejele icala lokubulala ke alenza ngomnyaka ka-2015 futhi malana nodaba lama-ballistic test lapho ke akhipha khona njalo ukuthi isibhamu lesi esetshenzisiwe ke lapho ke kulokubulala kwakhe yisona futhi isibhamu malana icala lakhe leli kade agotshelwe lona ke yisona isibhamu futhi wabuya wasebenzisa ke noma isabuye sasetshenziswa ngesikhathi kubulawa uSenzo Meyiwe futhi ngesikhathi kusenzeka lokhu ke basho khona njalo ukuthi umsolwa kade yena ke seliba agotshiwe ke futhi nocingo lolu lwakhe besele balithatha ke kuyena bese bathwebula ke izithombe eziqhamuka kulocingo lolu lwakhe ke umsolwa lapho ke futhi ngesikhathi kade bethubula ke izithombe
izithombe kokulo cingo lwakhe loloke kwaqhamuka ke izithombe zakhe ke lapho la kade kade agqoke ke ingubo ezifanayo vele nalezi kade abofakazi kade bekhona ngaphakathi kulamuzi bakhuluma ngazo basho khona ukuthi kade khona ke izithombe lezo ke lapho izithombe abayithwebula kulo cingo lwakhe noma izithombe kade bezithwebule kulo makhalekhukhwini wakhe ke izithombe la yena kade ayithatha namathupha usithi ayiselfie ke ngelimi lesingisi ke lelo ke futhi ziyahambisana nenkulumo le bakhulume akade bekhulumile ngayo ke ngale futhi wathi yena ke wangena ePittsburgh lapho futhi kade nama threats futhi ameso wakhe kade kuhamaso amakhulu futhi kade yanezinyo legolide ke yena ke bathi ke umsola khona njalo lapho yena ke wangena wathi ke umsola wangena ke ngaphakathi kulo muzi ngesikhathi bangena ngaphakathi kulo muzi bese wafuna ke nakhe ucingo lapho ke futhi emuva uthi afuna ucingo lapho noma abomakhalekhukhwini bese wabe futhi wafuna ke imali basho khona njalo ukuthi umsola lapho ke bese wadubula ke lapho ke dubula ke kumufi ke ngesikhathi kade khona ungazwana mhlawumbe ngabone ngasonye phakathi kwabo ke lapho ke futhi ithombe lezo ke bayitholile futhi ithombe bayithola zale ndawo yesehlo ke lapho ke futhi nesikhathi esetshenziswa lapho kubulaleni ke kwasenzo meyiwe malana no 3.4 kubhaliwe lapho ukuthi umthuko babhale malana nomthokoziseni zipho zonke emaphisa abamazi ngegama lakhe amaphisa uyasho kwenza ukuthi umsola naye futhi yaqhumana nawo konalokho konke malana nodaba lama statement ke yakhona ke ngaphansi kohlelo ngaphansi kohlelo ama affidavit noma ngaphansi kohlelo ukuthi sele bafatha isifungo abantu bakhona ukuthi bazokhuluma ke lo daba lolu ke uyasho mayiqhubeka enkumeni yasho khona ukuthi yena komsola kade ayimisele ethizeni ke enze iconfession ngaphambi komuntu oyimele futhi wakhuluma nje kumngani wakhe okhethekile lapho noma kumngani wakhe oseduze ke malana nesikhangiso sakhe noma nendlela aseduze ngayo kulecala leli futhi ngesikhathi bekakhuluma ke nalomngani wakhe okhethekile ke lapho ke umsola wakhe noma nalomuntu oyimele lapho ke kula ukhuluma khona ke buza ukuthi ngabe yini isizathu sokuthi umafika aboshwe ke lapho ke bese ulwazi lo bese babuya bamtshela ukuthi umafisa uboshwe lapho ke eboshele ukuthi bamthola enobhuntshisi ushama bullet ke lapho ke kade benga futhi ataboshele icala la kaMeyiwa lapho lokushona kaMeyiwa futhi ngesikhathi ethola lokhu etshela lokhu malana nalo umuntu ukuthi ayimele lapho ke bese komaphisa ke washo khona njalo bese watshela lo muntu oyimele ukuthi akahambe futhi ahambe kumafika uma fika kumafika atshela umafika ukuthi angakhulumi ngegama lakhe ke umaphisa ekuthizeni nake ngabe unesandla kulokhu ke kokushona komuntu noma kubulaleni komuntu ke lapho ke futhi ngesikhathi kade bekhulumisana ke lapho ke uyasho khona njalo ukuthi umaphisa ke yena ke wabuya watshela lo muntu wakhe oyimele noma lo mngane akho khethekile malana nesikhangiso sakhe noma malana nendlela kade nesandla ngayo kulokhu futhi washo ukuthi ukusasha kwecala labo lapho ke nake wakhuluma ukuthi isikhangiso wasibhalile lapho ke ukuthi kade ukuthi bekaqaphile lapho eqapheke imoto le kade imeduze nalomuzi loyana ke ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke futhi yena kuyasho ukuthi kuyena kade aphethe isibhamu nje esinane ke lapho ke malana nephuzu la ka 3.5 3.5 babhalile khona ke lapho malana nosifo kuhle enkani Ntuli owaziwa ngegama la kaNkani bayasho khona njalo ukuthi ke nake umsola bamxhumanisa nalokho melana nodaba lweingagement kade luthathiwe ke lapho ke futhi basho khona ukuthi yena ke kade eqeqeshela ke noma uyena ke kade emxhumanisa ke nemoto imoto abagijima ngayo ke ngesikhathi kade senzeka iqeqedo kwenzeka udlame lolu ke futhi imoto le kade kuyi VW Polo ke lapho ke melana nofakazi kade bebutholile bayasho khona njalo ukuthi nake lapho ke uyena kade ashayela ke imoto ngesikhathi lesi igebengu noma mhlamba abasolwa ke besiya kule ndawo yabo yogebengu ke lapho ke futhi ngesikhathi bebasiya bekade beya khona ke futhi ngesikhathi besuka khona ke behamba bebuyela ke eFosloras hostel la khona ke ngemuva kwesigameko lesi futhi yena ke lapho wahlala hlezi emotweni eqaphe imoto egade imoto ngesikhathi kade kusenzeka lo gebengu lobuke futhi yaqhubeka khona njalo yasho ukuthi ke nake iconfession kamafika ke lapho ke yona ke bayisebenzisile futhi ekhulumile mara nodaba lo ke kade bebatshelile noma waltshela umuntu ke lapho ke oyimele ngesikhathi basenza ke iconfession lena ukuthi ke ngabe bahamba ngani ngesikhathi kade besiya lapho ke nanoma bahamba ngani ngemuva ukuthi bebulale umufi lapho ke noma kusebenzisa ke imoto yiphike lapho ke uma futhi iqhubeke siyaphambili yasho khona ukuthi bonkana abasola lawa wabhaliwe khona lapho ke kade bebasebenzisa ke noma kade besaziwa ke njengeenkabi zalapha ke kwimboni yamatekisi uma ngabe kade kunempi phakathi kwamatekisi
futhi yaqhubeka yasho khona njalo uma ngabe siyaphambili ithi bona ke abasola bese bona bazama benza ke indlela yokuthi babathole ke ngemuva ukuthi babathole kwindawo ezahlukene futhi ngezikhathi ezahlukene ngesikhathi kade kusenzeka lokho ke bona ke babhala lapho ke uma beqeda bathola ke bese babuye babatshela ke malana namalungelo abo ezomthetho awela ngaphansi kwa section 35 act 108 of 1996 bese athi ufakazi uyena ke wanifundela konke lokho ke malana nodaba lwezomthetho yenu uma ngabe seniboshwa khona lapho ke futhi yasho khona njalo yena ke abanye futhi kwabasola ke lapho babuya ke bakhuluma benza kodwa uhlelo le confession noma babuya benza ama confession ngaphansi komuntu ke oyimela lapho kwezesiphoyisa sakhe ngesikhathi futhi abanye ke babuya benza lokho ngaphambi kwabomantshi basenkantolo ke lapho futhi la ibhaliwe ngaphezulwini kule ncwadi lena ke futhi yasho kwanza ukuthi abanye futhi benza ama confession ngesikhathi kade senza lokho ke kubantu ke abayimele ke futhi bakhuluma ngodaba lwabo ukuthi bona ke lapho ke ngabe banesandla kanjani kule cala leli uyasho khona njalo ungabe iqhubeka nenkulumo yakhe khona ke incwadi lapho ke ibhaliwe zeyifungo la ezibhalwe ngaphansi kwesifungo ke ngabantu abayimele ke lapho futhi nabofakazi ndabakhethekile abasho kwanza ukuthi yona yakhe ngabe niqhumana kanjani ke kule cala leli ke lenzile lapho ke lokushona noma iqala lokubulala futhi cala kubamba inkunzi ngoba kade nixhobile kunina noma kade niphetheke ikhali kinina futhi nokutholakala necala lokuthatha niphetheke ibhamu ekho semthethweni futhi nobhuntshise noma amabullet angekho semthethweni ke lapho ke ngoba ningenawo incwadi kade nigcina eninika ke imvume noma ilungelo ukuthi niphathelwa lapho lezo ncwadi ke lezo ke futhi yasho ukuthi lapho the director of the prosecution futhi abashushisa abakhulu ke lapho ke balana ke eGoli ke noma balana eGauteng basho khona njalo futhi nalapha ke national prosecution yasho khona ukuthi yena ke kumele iqaphe kakhulu mayelana neqala leli kade benithosa lona ke nonkana nenabasola nokuthi nobahlanu ke lapho ke laba bhalwe lapho paragraph 3 kuthizeni ke niboshwe lokubulala ukubamba inkunzi ngokuthi ade niphetheke ikhali kinina futhi ade niphethe lapho ke ibhamu futhi lapho ke namabullet ngesikhathi kade kusenzeka lokhu ke futhi uma ngabe iqhubeka khona lapho ke yasho njalo ukuthi yena ke wacela incwadi emlethela noma incwadi emnikeza ilungelo ukuthi zene anebambeke noma anibopheke lapho ke nonkana abasola babhaliwe 4.1 lapho ke umuzi kawukhulelwa Sithembe Sibiya igama bambiza ngalo ke umuzi bese kwesibili 4.2 Bongani Sandiso Ntanzi igama bambiza ngalo ke lapho ke uMafika bese okwesithathu ke lapho uMthobisi Prince Ncube igama abambiza ngalo noma igama abajwayele ukuthi bambize ngalo ke lapho uCarlos futhi ke lapho ke umsola sine ke lapho kumthokoziseni zipho zonke maphisa noma abajwayele ukubiza ngegama lika maphisa ke bese osihlanu ke lapho ke usifo kuhle Nkani Ntuli ojwayele ukubiza ngegama lika Ntuli ke bese ngenzansi kwalokho lapha paragraph number 5 kula khona kwathatha khona ke isifungo ke lapho ke ngemuva uthenze khona lokhu ke bese uyabuya ke washo khona njalo ke mara nodaba lolu lwencwadi kade futhi ayibhalile noma incwadi abayithola noma incwadi kade bembhale yona eqhamuka lapho kubashushisi abakhulu noma kuhhovisi labashushisi nje lonkana liphela lalana ke lithize director of the prosecution Gauteng division bese yathi Pretoria idolobha la khona ke lapho ke bese lapho ke yabhala futhi ngenzansi ukuthi lapho ke reference number bese babhala ukuthi lapho ke u10/2/12/3 bese ibhala ke inombolo lapho ithi dash bese ithi P 243/2019 bese lapho ithi senior prosecutor umshushisi omkhulu ke lapho ke private bag X2 X21 Boksburg 1460 bese yasho ukuthi malana iqala lezombuso ke futhi nabasola laba abalandelayo ke lapho ke uM Sibiya futhi nabanye kade hamba nabo ke ngaphansi kwecala lase Foslorus case 636/10/2024 iyasho khona njalo uma ngabe ifunda ke lapho ke fundeka ngalendlela ke ehamba ngalendlela iyasho ukuthi i-director noma mhlawumbe umshushisi ophethe umshushisi omkhulu wabhala lapho ke ngaphansi komthetho ngaphansi kwesigaba somthetho usection 75 act 51 of 1997 washo ukuthi sakathathe isinqumo sokuthi ke abasola bonkana kumele bababopheke umsola oqala lapho ke kade kumuzi kawukhulelwa Sithembe Sibiya ke bambiza ngegama la kamuzi bese owesibili ke lapho ke kade uBongani Sandiso Ntanzi obambiza igama la kaMafika ke lapho ke bese omunye kade kumthobisi Prince Ncube ke bambiza ngegama lika Carlos bese omunye kade kulapho ke umthokoziseni zipho zonke maphisa kade bambiza ngegama lika Maphisa bese ke umsola wesihlanu ke lapho kade usifo kuhle Nkani Ntuli kade bambiza ngegama laka Sifo lapho nomgama laka Nkani ke lapho ke yasho lapho ke bese bathi ke kumele ukuthi babathwesa amacala ngaphambi kwenkantolo ephakeme iqala lokuqala ke lapho ke bathi iqala lokubulala eliwela ngaphansi komthetho lapho ke section 51 subsection 1 act 105
5 of 1997. Bese icala lesibili lapho kubamba ke inkunzi ngokuthatha liphetheke ikhali kinina ngesikhathi kade mbamba inkunzi lapho ke elibhaliwe lapho ke ngaphansi komthetho ka section 1 Act 51 of 1997 futhi lihambisana neminye ke imithetho ka 51 section 51 subsection 1 bese wathi Act 105 of 1997. Bese ke lapho bathi futhi icala linye kumele ukuthi banithwese lona ke lapho noma wakati banibophele lona ke lapho ke icala elihambisana nokungayiphathi kahle malana nomthetho ka section 3 Act 60 of 2000 shuthi natholakala lapho ke liphetheke ibhamu ke kini. Bese elinye ke icala futhi kumele ukuthi banithwese ngalo ke lapho ke ukungahambisani nomthetho ka section 90 Act 60 of 2000 ukuthi nitholakala ke kini niphetheke obhontshisi noma ke amabullet ke lapho ke. Bese ngenzansi basho ukuthi khona ke umuntu osayindile lapho ke signature lomuntu ke ayibonakala kahle ngendlela ke eqondile. Thank you, Mr. Matsanga. Now, thank you, Brigadier. This information is very vital.